Ukubungazwa kweinsuku zokulwisana nesihlava sokuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane eMlaza kuza nje le ndawo igubuzelwe yife elimnyama. Ongenye indawo ehamba phambili egamekweni zokubulawa kwabantu besifazane nokudlengulwa. Izakhamuzi ethi inhlaka zomphakathi ezilwa nobugebengu zidinga ukulekelelwa. Ngicabanga ukuthi njengoba umphakathi uzamile ukuthi usukume wahlangana wabeka iforum ngala ngasemakhaya. Ithini kufanele sihlanganeni sigade ukuthi iforum yenza kanjani sihloniphe ukuze ikwazi ukwenza umsebenzi wayo ngendlela. Basayivimba sisivimbe nokuthi abantu abahamba ebusuku abangahambi sekweqe isikhathi sikhatheni umuntu ekade engayile emsebenzini. Uhulumeni unxusa umphakathi kakhulukazi amadoda kube yiwo azoba sekhaleni lempi ebhekene nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane. If we blame the police or we blame the prosecution, people are still going to perpetrators are still going to go scot free because you're not putting the blame where it should be to the perpetrators. Kulombungazo kuqame unokusetshenziswa kweyikhungu eziyinhlanganisela yeminyango kahulumeni ezibhedlela naseziteshini zamaphoyisa amathuthuzela care center ngeqhaza lazo kulekelela izisulu zodlame olubhekiswe kubantu besifazane. Uhulumeni uthi uhlela ukuthi lezi zikhungu ezibhekelele izisulu zodlame zitholakala isifundazwe sonke. Izindaba za SABC nginguvusi Khumalo eThekwini.